Uyikho konke engikufisayo kumuntu wesifazane. Cabanga ukuthi sekuyisikhathi sokuthi ngiqhubeke ngiye kimi ngiyoqedela okwasala. Sekuyisikhathi sokuthi siphume nathi la emqashweni siye kowethu umuzi. Angazi-ke wena uthini? Yes, sithandwa sami, ngiyabonga Phumlani. Soke noma sifake nkosi yami. Ayizongena, hawu izongena ngawulinganisa. Oh, yaze yayinhle sithandwa sami. Iyakufanela kodwa. Ayiyangifanela. Yazi into engiyithanda ngawe mama, Yebo baba. ukuthi ave unenhliziyo enhle. Impela baba. Ngampela. Ngiyabonga. Njengamuphi nje umuntu wesifazane oyengahlala nengane yendoda angayizali. Yebo sithandwa sami. Unenhliziyo enhle mama. Ngiyabonga baba. Ngiyabonga kakhulu. Noma-ke nje kwaba yisho sithandwa sami ukuthi le ngane ingaphili sithandwa sami, kodwa wabukhombisa ubuntu. Ngiyabonga kakhulu Ngelosi, ngiyabonga mama. Ngiyabonga nami sithandwa sami. We ma ngisakangazi-ke wena. Hayi wena. Makusho wena. Eh bafethu yini lena? Lena bukani. Yini le? Bukani. Yini? Udoli nje lona ubona ukuthi udoli. Manje ubekwa yini lapha? Umuzi wamuhle ubuke. Hayi bo buko uba. Ubuke muhle kabi lo doli. Yimbi lento. Hayi bo muhle kabi. Iyasabisa mfethu lento. Sina mfethu buke. Muhle kabi lo doli lo. Hayi ntombi mfethu ayikho lento le nto udoli yasabisa. Hayi ke uyekeleni ngiyawuthatha lo wami. Muhle. Ngiyawuthatha hambeni ke. Ngize ngivumile ne. Kahle kancane. Anibona ngathi ngithatha emakhaya. Fine. Uboqala. Ngiyaqala. Awuyiqala. Ujika ngakubuya, jika ngakuwena pesa udlala. Respect. Ya. Sone sisuse futhi sina. Yabo. Yo. Awuna ntombi ungikhipha ngenokhathi wena. Nokhathi. Bu. Ake nokhathi mfethu 6 7 8 9. Yeah, Mfethu ngisabile. Ma! Usheshe ubuyeke mfethu. Sure. Uyawucoshile? Cha yebo. Ngidlalela la. Okay, ngiyacela zenze ilutho nama-magic 2 card. Zenze ilutho. Ngicela uhathi. Check. Ha, ngitheni kuwena mfethu? Ngitheni? Ngitheni le? Okuhle mfethu akabuyi. Okuhle ngathi akabuyi sothenga ice block yazi. Sheshe ubuye mfethu ngizonidishela umtshele nathi asheshe mfethu. Alright, ngizobuya. Sure. Ah. Mama. Yebo ngane yami. Awubona ngodola? Udoli? Eh, lo brown. Usunodoli wena manje uthathaphi? Ubona ngawuthola la ngafika nalo endlini ngabona ngikadumo mama ngisakhumbula ukuthi ngishiye. Ububeke kiphi pho? Ngisakhumbula. Hayi ubheke ka ngubonanga mina. Ah. Hayi bo ntokazi. Isihlalo sami siphi? Uyangihleli kuso mnyama. Ngikhohlwa esihlahleni. Hayi ngicela usilande usibuyise endlini. Okay. Hawu. Umsindo wani lo? Ngathi ingane yami nje. Dobeko. Hayibo. Kanjani Dobeko? Isihlalo lesi siyanyakaza. Kanjani isihlalo? Siyanyakaza. Hayi isihlalo senze lutho Ntobeko. Sibonga ma siyanyakaza. Asinyakazi Ntobeko lesi sihlalo. Ngisibonile madilini. Asinyakazi isihlalo Ntobeko woza woza musa ukusaba woza. Woza kwenzeke lutho la. Woza woza ngane yami. Akwenzeki lutho la buka isihlalo sihleli. Akwenzeki lutho lana. Yini ndaba manje waqalaza nasi isihlalo. Mangisibonile sinyakaza lesihlalo. Asikaze sinyakaze lesi sihlalo sihleli nje simile njengaloko bengisishiyile ngihleli kusona. Awukahle ukusaba thatha isihlalo sihambe siye endlini. Ngeke sisikwenze lutho isihlalo thatha isihlalo. Thatha isihlalo. Thatha isihlalo Ntobeko. Asihambe siye endlini. Waze wangithusa bo. Sengixakekile manje isihlalo sesiyakaza siyakaziswa yini? Ngabe sekunomlingo yini la ekhaya? Ukuthi khona ungahambi-ke kahle. Uzolimala, musu ukuhamba ujeqeza. Khona Ngabe nihlangene ngamakhanda nje nikhuluma ngani wentobeko? Awungenzela ukudla ngilambe kabi nelanga lingibulele. Cela ubambe nangu uplastic ubeke endlini. Ngiyabonga mntanami bese ngifile indlala. Mama. Ma. Wena ubuhle kabi. Hayi, ngicela ube kancane uzobe ungixoxela uma sengiqedile ukudla. Ngisacela ungiphathele ama-ice. Hayibo, yini ma? Kwenzenjani manje? Hayibo, yini manje futhi? Hayibo, kwenzenjani manje? Yini le? Udoli wami. Udoli wakho uthathephi udoli? Umalutho. Hayi uthathe le nto uhambe uyoyilahla le kudeni. Akubona udoli lo. Usathane lo angisafuni nokukubona ngoba ungikhumbuza yena leya ngane. Ngizokushisa, ngizokushisa khona angaphinde ngikubone naye ngaphinde ngikhumbule isithombe sakhe ngoba uma ngibona wena lokhu ngikhumbuza le ngane. Hayibo. Sithandwa sami. Wabuka uthukile nje kwenze njani? Hayi. Yini? Yini manje futhi le? Fikile yini le? Fikile. Fikile yini le? Hawu. Hayibo! Yini futhi le? Ifunani manje la endlini? Hayibo ngathi ngiyoyilahla. Futhi nale. Yabo wena Sathane, ngiyakubulala ngenzela ukuthi ungaphindi useza la endlini yami uzongihlupha. Angikwazi ukuthi ubuye kanjani la. Ngiyakubulala manje ufe fi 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 fi. Hamba la Sathane. Hey, yaze yanginyanyisa nje lento le. Lihambile leli demoni manje. Hayi lihambile umuntu usezophumula. Phumula. Sengililahle le kwalasha lo Sathane. Ngaze ngakhathala. Awe ma, yini futhi lena? Ibuya kanjani futhi lento lana? Awe ma! Yo, Jesu wami. Awe ma! Ibuya kanjani lo Sathane lana? Yini manje kwenze njani Fikile? Hayibo, Fikile. Hayibo. Baba, Kwenze njani? angiyazi lo Sathane ukuthi Sathi ubuya sasisho kanjani nodoli. la. Fikile khuluma kwenzakalani? Angazi baba yo! Phumlani! Ingane yakho! Ingane yami. Yo! Fikile. Ingane yami yenzeni? Ufikile khuluma kwenze njani wena ukuthi iya khuluma. Ngiyaxolisa Phumlani. Ingane yakho ayibulawanga inyumonia. Iyabulawa yini? Sahamba nomngani wami Phumlani. Nomngani wakho manje Fikile yazogcina unginyanyisa khuluma. Fikile angasikhathi sokudlala khuluma. Ngiyaxolisa Phumlani. Ngakhiye endlini. Ukhizo shiya kuma-stand. Why? Ingane izomisa kanjani ngoba soze sibuye kusasa? Lalela la sisi. Angizalanga ngane mina. Unina wayithatha wayinika umyeni wami ngoba engayifuni. Manje mina ngizoyithanda kanjani ingane engafunga ngisho unina? Cha uyangidida-ke mina manje oh. Mengabe ukhuluma ngale ndlela kanti wavuma kanjani kuPhumlani ukuthi uzohlala nengane uma uzobuye ukhulume ngale ndlela? Phela kuthiwa iy'nkomo ziyantshontshwa sisi. Nami ngintshontsha zona-ke. Manje ingane izolalaphi? Ngihlanganaphi mina? Izoyibonela nayo njengechwane lenyoka. Ngicela uyekele ukuloku ungibuza imibuzo eminingi asami. Ma. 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 Ubonile ukuthi bekumnandi kanjani? Sobuyela nini? Hayibo, kwenzakalani la? Awuvuke wena lapho umkhovu. He Fikile. Fikile. I-right le ngane Fikile. Hawu yini manje oh? Ithule le ngane oh. Ithule. Ithule kwenze njani? Hey wena. Vuka la. Hayibo Lungelo, Lungelo, kwenzakalani kanti lana? Undlale wena lo mbhede oh. Uwe futhi ozolala kona. Uyisho kanjani leyo nto? Ngiyahamba mina. Hayibo Lungelo, ungahamba kanjani ngoba mngani wami? Ingane ingavukile. Hayibo Lungelo buya. Hayibo Jesu, ngizoba yini kodwa uPhumlani? Vuka, vuka ngani yami vuka. Phephisa sithandwa sami. Yo. Ngiyazi ukuthi le ngane ubuyisithathisa okwengane yakho. Nami mina buhlungu inhliziyo iyaqaqamba. Kodwa-ke ngeke sikwazi ukuqhubeka nokukhala. Ukukhala ngeke kusize ngalutho. Kuyomele siqine. Impilo kuzomele iqhubeke noma kunzima nje. Phephisa. Uyazi sithandwa sami. Namanje ngikayikholwa lento. Ukuthi umuntu angalala nje phethwe umkhuhlane sesiyavuka akasekho. Ayi angiyazi ukuthi inhloboni le pneumonia. Yayivelaphi khona. Hey, nayi pneumonia ingozi kabi mama. Yo, kodwa ngomntanami. Thula mama kuzodlula. Into engizoyithini kodwa lena Nkosi. Kuzodlula mama. Yo. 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 Uqola umthetho wena wabule ngane yami. Ngiyaxolisa sithandwa sami. Efuseka wena ungalokothi ungihlanyise yazi. Wangihlanyisi mina wangihlanyisi wena. Wangihlanyisi wena. Uxolisa amasimba yini? Ngayikhiyela emnyango Phumlani ngane yakho. Uhlobo lomuntu wena sathana. Ngiyaxolisa Phumlani. Ungazongihlanyisa wena ungazongihlanyisa mina yazi. Ngiyaxolisa sithandwa sami. Ungalokothi mina ungibiza ngaleyo nto. Ungalokothi mina ungibiza ngesithando sami. Ungazongihlanyisa wena ungazongihlanyisa wena. Yo, ngicela ungixolele. Ayikho leyo lalela ke sisi. Wesisi lalela. Ngenzela into eyodwa njengamanje. Sukuma. Ngiyaxolisa sithandwa sami. Ngiyaxolisa Phumlani. Hayi lalela. Angifisi nangelilodwa ilanga ukuphinda ngikubona. Uma kwenzeka ngiphinda ngikubona buka. Ungabalele. Ngifunga balele. Umhlabathi uthola ngesifuba. Kubi. Ngiyaxolisa, ngiyaxolisa Phumlani. Phumlani ngiyaxolisa. Shit man. Ngiyaxolisa Phumlani. Hamba. Hawu Nkosi yami. Ngibona angifisi ukuphinda ngikubona. Ngicela ungixolele. Ngiphinda ngakubona. Ngicela ungixolele. Mana la, mana. Ngicela ungixolele. Mana, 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 mana. Ngicela ungixolele sithandwa sami. Ngiyaxolisa baba, ngiyaxolisa. Ngiphinde ngikubone ngiyaliqalekisa usuku engahlangana ngalo nawe mthakathi ndini. Ngiyaxolisa. Hamba ushone. Uyazi? Hamba ushone. Fusek. Fusek indaba yakho. Fusek indaba yakho. Hey, hey, hamba, hamba, hamba. Yini? Hamba. Abantu besifazane. Lalela la sisi. Angizalanga ngane mina. Unina wayithatha wayinika umyeni wami ngoba engayifuni. Manje mina ngizoyithanda kanjani ingane engafunwa ngisho unina? Phela kuthiwa iy'nkomo ziyantshontshwa sisi. Nami ngintshontsha zona. Manje. Hey wena, vuka la. Usathane lo angisafuni nokukubona la endlini yami. Ngoba ungikhumbuza yena leya ngane. Ngizokushisa. Ngizokushisa. Khona angaphinde ngikubone naye ngaphinde ngikhumbule isithombe sakhe. Ngoba mangibona wena lokhu ngikhumbuza le ngane. Ukhalelani? Futhi uyaphi? Phela uPhumlani usengixoshile endlini. Why oyixoshile? Usazi yonke into ngengane. Wena ucabanga ukuthi ngeke azathole yini ukuthi kwenzakalani? Ungangibuza kanjani umbuzo onjalo kodwa mngani wami? Hayi bo, oh into ebuhlungu ukuthi ngakuphuza oh wathi wena untshontshe inkomo oh. Phela into ebengikufunela yona mngani wami bengicela ukuthi ungicuphise nje kwesikhashana lapha kuwe. Bese ngithi uhlaleleni mina endlini yami kuSizwe mengabe sethola ukuthi uPhumlani uxosheleni angaphinda angithembe uSizwe. Uzobe ezwe ngabani? Angiboni ukuthi angaphinda angithembe. Oh wathi untshontshe inkomo wena oh mengabe ngikhuza ngengane. Qhubeka kuntshontshe inkomo oh. Hayi bo mngani wami ungangishiya kanjena kodwa kuba kwenze njani? Yo Nkosi yami ngizokwenze njani ngoba nginayo indawo yokuhlala.